Siphinde sikubingelele mbukeli wensakazo ye-TV1 nomlandeli wohlelo Siyathokoza Emakhosini. Igama lami uNkosi Sibongo ngokwamkade. Namhlanje ngiphumile ngisendaweni la esake safika khona umkhulu wasenzela khona isimanga sento esasizoyibuka la eThekwini la sikhona. Mkhulu, ngizocela nje nginikeze ithuba lokuthi ubingelele ababukeli bensakazo ye-TV1. Sanibonani, ninjani, dumelani molweni. Ngikhulumayo ubaba Ayeye khona la eThekwini. Uyatholakala yonke indawo lokuthi uyamdinga. Baba, ngiyathemba ukuthi ababukeli bawubonile umsebenzi esagcina ukwenza nawe usenzele isimanga wakha imali sibuka wasikhombisa nezigubhu oyisebenzisayo ukukhanda le mali esasibuka ngalela langa. Mkhulu, abantu bafonile bathi cha nakabuya udokotela, sikunezinto ezithize sifuna ukuzazi ngaye noma kuye sikuthole ukuthi lezi zinto lezi abangibuza zona abantu. Ngikulethela imibuzo yabantu manje la phambi kwakho noma la ku-TV Insakazo ye-TV1. Mkhulu, imali siyibonile wayenza. Mawungakhumbuza umbukeli wensakazo ye-TV1, imali la ekhaya sithe yenziwa ngani nangani nangani? Ngibonga kakhulu. Imali le baba mina yenziwa ngabafana bomoya. Yes. Bona bangisebenzela mina-ke semva kwalokho ke imali bayewakha kanjalo imali ayilethe kumina. Nami-ke mina ngenza sure ukuthi wena mase ufika kumina usodinga usizo, ubuye nempumelelo wabo ucelile kumina. Mkhulu, mangingakhumbula kahle sathi imali la ekhaya asebenzisa igazi, asebenzisa futhi izithwalo. Kunjalo imali yami mina nokuthi umuntu ufuna ukumsiza angikwazi ukusebenzisa igazi. Yes. Angikwazi ukuthwala imali leyo kumese uyitholile kumina izokulalisa njenga imali leni ujwayele ukuba nayo la emhlabeni. Yebo kunjalo. Ekhaya mkhulu akekho umuntu ozoba nenkinga mase senzele imali sana ekhaya. Cha, kungako ngithi angisebenzise igazi, angikwazi ukuthi leyo mali ke ibe khona ukuletha inkinga emndenini wakho. Angikwazi ukwenza kanjalo. Yebo kunjalo. Baba, la abantu bacelile bathi cha sineyinkinga ezahlukahlukene eziningi futhi. Kunjalo. Abantu baqale babuza mkhulu ukuthi masikhuluma ngomkhulu ukuthi yena ke uyakwazi ukulungisa umuzi womuntu uqobo lawo. Iziphi izinto noma ngithi iziphi into okwazi ukuzenza emzini womuntu mekuthiwa ufikile uzosebenza khona? Oqala mina mangifika umzini womuntu ngiyabeka ukuthi ume kanjani. Kuyenzeka sinye isikhathi wena uyazama ukusebenza imali uyayithola kodwa awukwazi ukuyisebenzisa ngendlela. Ngayo ukuthi ukhona abantu bakulandelayo bakwazi ukuyisebenzisa intshasha yakho. So before ukuthi mina ke ngikuyenzela ngikuwakele imali, uqala ngiyakuchecka intshasha yakho ukuthi ime kanjani. Kuyenzeka ukuthi kunabanye abantu bakulandela wena ukuthi bafuna ukuthi ube njalo uphile nempilo eshubekayo. Mina ngiqala ukuthi umuntu nokuthi ngifuna ngimwakela imali kale ukuthi ngimcheck ukuthi itshasha yakho ime kanjani i-computer kablash. Mase ukuthi ngimcheckile ukuthi itshasha yakho ime kanjani, ngiyamchazela futhi ukuthi mfethu ngeke ukwazi ukuthi imali uyithole, ngeke ukuthi nawe uyabona uyasebenza imali uyayithola kodwa awukwazi ukuyisebenzisa ngendlela ukuthi unenkinga ethile. Mkhulu, masikhuluma ngokubona umuntu ukuthi unenkinga ezingakanani, kusho ukuthi uyakwazi ukubethela ekhaya. Kunjalo ke ngiyakwazi ukubathela ekhaya ngikinise umuzi wenu, phinde ngikinise umndeni wenu. Kusho ukuthi ningabe nokulandela umuntu, mhlambe umuntu akwazi ukuthi akulandele kodwa ke ngeke athole lutho kunina ngoba soba seniginisile emzini wenu. Mkhulu, siyaqinisa, siyabethela futhi siyalungisa inkinga zasemsamu nezinkinga zomndeni nje uqobo lawo. Kunjalo ke baba, ngiyenza kanjalo ke. Mkhulu, masikhuluma ngomndeni, ngiyazi ukuthi umndeni wakhiwa abantu ababili. Angithi nje kukhona inhloko ekhaya kube khona umuntu wesifazane. Amen. Kwalo abantu babili bakwazi ukwakha umndeni wabo. Mkhulu, yiziphi izinto esingathi uyakwazi ukuzenza umuntu othi mina owami unkosikazi noma eyami intombi angisayizwa kahle noma ngathi khona la esibona khona, yiziphi izinto okwazi ukunikeza umuntu ezothando nje? Okay, hayi uthando ungakwazi ukuthi like wena uyalashakela umuntu wakho. Angambone kahle ukuthi uhamba kanjani. And kuba khona kungakuthandi ahambe akutshela ukuthi asakufoni. Uyakwazi ukumbuyisa lo muntu ngesikhathi sincane mhlambe 30 minutes
sebenza kanjalo lo muntu abuyele kuwena phinde kube uthando lwangampela. Yebo kunjalo. Umkhulu, ukucupha uyakwazi ukucupha umuntu? Ngiyakwazi ukucupha umuntu, futhi lokho ngiyakwazi ukumyenzela umuntu le nkinga uyilethe kumina ukwazi ukumsiza. Yebo. Mkhulu, masikhuluma ngokuqinisa nako kunye nokunye lokade sikubala eqaleni, sangena futhi kuthanda ukuthi into okwazi ukuyilungisa, ngisho kuthiwa isiyonakele kangakanani, ngisho umuntu uthi usehambile, kodwa udokotela uyakwazi ukuthi ambuyise futhi amenze ethandeke noma ekuthande futhi. Ngithatha ikati sincane ukuthi ngibuyeze lokho shambe 30 minutes noma 45 minutes. Uze ubone ukuthi umuntu wakho shambe ublokile efonini, awukwazi ukumthola, kade wahamba angakwazi ukuthi akubuze nempilo. Mina ngiyakwazi ukuthi lokho ke ngiyenze umsebenzi ungilethele igama lakhe nesibongo sakhe, negama lomuntu uyedwa wangasekho emhlabeni wangakhini lo usendelane naye ke. Semva kwalokho ke umuntu wakho ngizokutshela ukuthi ungipho 30 minutes noma ubloke kanjani uzokwazi ukuthi abuyele kuwena. Kunjalo ke la. Mkhulu, izinto zezinsizwa la ekhaya zikhona, izinto zokuqina noma izinto ezokulwa la ekhaya khona? Like ukuthi una ibusiness kodwa abantu nje bayakulandela, mina ngikwazi ukuginisa wena ke uqine ngampela ukuthi lapha sengingenileke. Awukwazi ukuthi umuntu nje akuthole kalula. Ngiyakwazi lokho ukuginisa umzimba womuntu. Uma ngathiwa mkhulu, ngiyabuza la ukuthi manginesitolo mina, yini nani onayo ongangenzela ukuthi ama-client ami efike besides isigubhu nemali esheshayo? Ukuwena ukuthi mawufuna isigubhu sokuthi ngikuningi ngikubweleke, ngoba ngikubweleke ngoba sizovumelana ukuthi ngosuku uzokuyenzela malini. Leyo mali uzokwazi ukuthi wena ucele ukuthi mina mkhulu ngakwazi ukuthi ungenzele imali ethile, isigubhu sakhona ngakwazi ukubweleka uzisebenzise, kodwa ke kuzoba khona umvumo ukuthi mina ke methu uyitholile leyo mali iyami iba imali ethile. Kunjalo. Siyabolekisa ngaso esibuyise, mhlawumbe mangabuza ukuthi sihlala isikhathi singakanani umuntu isigubhu esibolekiswa? Isigubhu la sibolekisa ukuthi like wena uyasicela ukuthi mina ufuna singiwakhele imali ethile ngesikhathi esithile, mhlambe isonto lilodwa ke siba khona kuwena ke uyithole lo imali uyidingayo ube right usibuyise. Kodwa mesibuya ke sibuya nomlodo wakho. Yebo kunjalo. Mkhulu, abafana abafishane la ekhaya siyabanikeza umuntu noma futhi nawe sangibolekisa bona? Abafana bomoya khona la ekhaya siyakwazi ukubolekisa. Ahamba ayokusebenzela wena ke mase right ke aphinda abuyele la ekhaya. Mkhulu. Kunjalo. Ngiyazi mkhulu ukuthi ugcwele la esigodlweni, kunabantu bafuna ukungena abafuna ukusebenza. Mangakubuza nje mkhulu, inombolo zakho umuntu athi mathi khona afuna ukuyibuza kuwe, ngalokho futhi sikhulume ngakho ekuthinte kuzo izinto. Ngiyabonga kakhulu, mina ngitholakala kuyinombolo uWhatsApp une-call. Inombolo yami ithi 0784771040. Khona kwale number ungakwazi ukungithola kuWhatsApp noma ungifonele i-call straight uyangithola. And ngizocela ukuthi mawufuna ukubona ukuthi uyena impela lo ngikhuluma ngayo ngambona evidiyoni, kumele ufone ividiyo ungithole sikhulume kahle ke, then ngikuchazele kahle ukuthi kuhamba kanje until wena impumelelo yakho uzoyithola. Kunjalo. Khulu, siphinde sibonge ithuba osinikeza lona Siyintsha TV1 ukuthi siphinde sivakashe futhi la ekhaya sizocacisa kwezinye izinto ezisalile kwividiyo edlule ukuthi yiziphi naziphi izinto okwazi ukuzenza. Yize singesingene kuzo zonke, kodwa njengoba sishilo kumbukelo weNtsha TV1 ukuthi umkhulu sazovela kaningi usazaza futhi nomsebenzi othiza azosikhombisa wona. Ngizwile kuthiwa ngendlela esizoyithatha mkhulu nawe siyosebenza ngaphandle highlight esigodlweni, kodwa ababukeli bazoyilinda leyo video, bazoyibona futhi insebenzo mesiyoyenza mkhulu. Hayi kunjalo ke, ngijabulile kakhulu ungivakashela nina Siyintsha. Uza khona la ekhaya kuzokuthi ngithole inyelezo right ke, and uzobona ukuthi mina ngisebenza kanjani. Umuntu mekuthi akwazi ukukholwa ngakwazi ukuthi athathe inamba yami, ngiyayiphinda futhi 0784771040. Ngakwazi ukungifonela uze khona kumina ngqo ukuyenzela imali
uqinise umuzi wakho, uqinise umzimba wakho. Mekuthi ulahlekile indoda yakho, mekuthi ulahlekile umfazi wakho, uzokwazi ukuthi ngibuyisa. If mekuthi ekhaya kunenkinga enzini wenu, mina ngikwazi ukuthi yonke le nto ngikwazi ukuthi ngenze njani ngikusize nibe right. Dokotela, siyabonga kakhulu isikhathi osinikeze sona. Siyithe TV1 sifikile, sigalelekile, safike sabona isimanga, sathi futhi ukuxoxa ngezinye izinto esazozenza futhi ezisankulu esizofika nazo la ku-TV. So dokotela, ngibonga kakhulu ithuba osinikeze lona. Amen. Ngibonga mina mfana wami uphinde usivakashele ngelinye ilanga sibone ukuthi abantu nje bathola usizo njani and konke kuzoba kuhamba kahle. Yes mkhulu, siyabonga kakhulu baba. Bonga mina. Amen.